ngisuka nje mina ngoba ngiyisukela eShowe ngihamba ngamatekisi okuhayikho lapha. Hayikhe kusukela ekuseni ngize ngifike la eThekwini noma ke mhlambe ngayizolo. Siye sibe nenkinga ke Gwazela, ngiyafisa ukuthi sizame uba nendlela mhlambe imali khona indlela ukuthi nayo le ithinte kwanye ilungiseke. Le ukuthi uma esefikile mhlambe uKing Zozo eze emcimbini ngoba aziwa vele ukuthi uyeza uzosebenza noma umsakazo ongadumile ngoba aziwa vele ukuthi uzosebenza. Even ke mhlambe kuthi ipost ikhona or mhlambe ke postini. Sibe nenkinga yento yokungena. Uthola ukuthi uGwazela uyasho ukuthi xhumana noKiss Before. Mhlambe uKiss Before akungisamthola ocingweni kuze kugcine kushaya mhlambe isikhathi sokuqala kokusebenza. Enye inkinga abanye impela engizothi abaculi engaba bona bale benenkinga yokugcina bengena nami ngomunye wabo oyebi naleyo nkinga noma wake waba naleyo nkinga ngoba mhlambe kulonyanga ekuze kwenzeke but ngomunye eminye iminyaka kwaye kwenzeka. So ngiyafisa ukuthi mhlambe kukhona indlela eningelekelela ngayo kulolo hlelo lokuthi if ekhona umsakazi mhlambe ngokuzosebenza ngohlelo lithina suke zolenza emcimbini noma ekhona umashudulo okanye ekhona uKiss Before ngenza nje imizekelo ngoba ibona emsembo bona bekhona la. So ngiyafisa ukuthi kube nendlela ukuthi izinto zabo ke zokungena ukuze kube safe bayithola kanjani. Ngiyathokoza kakhulu.